Mbili sebephungulekile. Sino mayors, no MECs, no premiers, no ministers, no president. Abantu base South Africa bakhala ngezinto ezenzeka la emgwaqeni. Ngicela ukubuza kubo bonke labantu bake bahamba bona la kulomgwaqo lo. If bengakaze behambe ngikhipha i-challenge to every single South African leader, whether a politician, whether a minister, noma ngabe ukuphi position of power. Ngicela nje usuku olodwa. Indulge us as South Africans. Kuze ngicela oyedwa nje ama-politicians ozothatha le challenge. Shiya imoto yakho, shiya amagadi uhambe la edrobheni. Not just la, every single town that is in South Africa. Ise Cape Town ngeke ungayithola indawo enje. Wonke ama-CBD abolile, they are rotten. Iy'ngane zethu ayikwazi ngisho ukuhamba la, isayazi ijoy. Mina ade ngisho ngithi sayingane thina sasijabulela ukuthi makuvalwe iy'kole uze la e-workshop. Uzowalka nje ududumuzele ukuthi uyingane kumnandi impilo as a child. Iy'ngane zethu ayisezi la e-workshop ngoba bayokuhlala ugadile ukuthi ingane iphuma ngasikhathini, ilandwa ngasikhathini, ihamba nobani kanjalo kanjalo. Abantu bayajova la, bayadragwa, nobody takes that seriously. Kuthiwa hayi abantu bayi-create-ela iy'tori. Nginabantu mina reference ababejova la. Befakwa ama-drugs. Abantu bokufika baney'tori. I've got people who've got stories for days. But they don't get le ethaminweni kama-foreign amangabe kuthiwa ayiqwebhekile la. Ngoba i-foreign elilodwa nje meliqwebhekile hayi i-South Africa yonke iyama. Ukube lo muntu obeshawa, lo muntu esifazane uTheresa lo ngekho namhlanje, obeshawa lapha yashawa ama-foreign abantu base-South Africa bemboza kanje kuwumuntu oyi-foreigner. Namhlanje ngabe phume ngisho upresident ezoma la ezokhuluma ukuthi abantu base-South Africa ba-wrong kangakanani. Nangu uTheresa ushawe phambi kwenu nibuka nonke umphakathi. You didn't do anything about it. So who is going to fight for South Africans? Amaphoyisa are not on our side. Aphuma mengabe ezogada ama-foreign. Politicians are not on our side. Some South Africans are definitely not on our side. So what do we do with the situation? Ngoba njalo masikhuluma lezi ngisitshela ukuthi umthetho uthi ngikhathi khona i-apartheid umthetho wawubheda, the people stood up, they rose and they fought against apartheid. Njengamanje sibone ngathi thina oppressed lo mthetho wena omusha nesiniyawona. So what do you suggest we do? Yilo mbuzo nje kuphela ngiwuphuzayo. Phela nje. Ngiyabonga. Thula sila namhlanje sihlangane ngani? Sihlangane ngokuthi sikhuphe siyophinda lapha ku Victoria Street. Njengoba ke udadewethu uJacinta eyolida i-motion march ekhiphe ke abantu ukuthi baqinisekise ukuthi saqina idolobha yonke indawo. Akukho ngazike ukuthi ke umuntu esifazane futhi unecala asalahamba livulelwe lo njengamanje. Ngakho kubalekile ke ukuthi sibambisane sonke peacefully sesiqiniseko sokuthi siyahlonipha umthetho futhi siyalungisa ngoba izinto zama-drugs ziyaziwa zonke. Ney'nkinga ey'khona eSouth Africa ezabantu bokufika bangekho emthethweni ziyaziwa zonke kodwa zitshiwe ngamabomu uhulumeni wethu nomthetho wethu. Thina ngokugijima egrawundini ukuba segrawundini kwenza ukuthi wazi izinto ey'ningi uhulumeni angazazi. Siney'mfihlo esisiy'tholile thina on the ground. Nezinto zama-drugs esiyazazi sesiyibonile abafana bami nepha zabuya nayo evidence. I'm happy that uGeneral Mkhwanazi usezokwazi ukuthi abe kwi-national kwi-division yokulwa ne-organized crime lobugebengu. Lokho kungijabulise ngento lesimanga ngoba I'm going to present all the evidence to him and also to send his people because abantu bakithi bathi ayikho into abangayazi ewenze kobugebengu kodwa inkinga bebengazi ukuthi bazoyitshela abantu ngoba bonke labo bantu ababikelayo bayingxenye abo lobugebengu. Khona uma station nje lapho wabikelwa olapha eGoli eJohannesburg. Ngimthe mayibikelwa lo station evidence wayibuka kodwa hayi ngizobathethisa. Kodwa hayi ngizobakhuza. Sengibakhuzela labo bantu. Yini lo nto leyo? And ngiyamazi igama lakhe, ngiyamazi uthubani, ngeke ngiyastation ngiyasazi and ngizosisho phambi kwa commissioner ukuze akwazi adile nabo. We want a zero crime tolerance in this country. There should be no drugs, there should be no prostitution that are made by these politicians that are accepting illegal immigrants. And his time is now that all the civic organizations, all the people at large, they must unite and forget about political organizations. They are not helping our country. We must liberate our country on our own. Mina ngifuna ukusho ngisho iphoyisa elilahlekelwe ithemba kusho mina umzukulu kaMpungela kusho mina ngicela ngisho iphoyisa elilahliswe uMasteshi ithemba iphoyisa elilahliswe isenior yalo ithemba ngenxa yokuthi lelo phoyisa lisenior lihlangene namakwelekwele wemaphoyisa
kusho mina la nikhumbule le date abantu bokufika bazohamba la eSouth Africa. Ngiyobe ngihlela lolo hlelo bazoyihambela ngoba bayifikela abazukanjiswa uhulumeni. So ke sicela ukuthi iphoyisa Nkosi yami ebeli umngani nomuntu okufika, sicela isakhamuzi ebese umngani nomuntu okufika vele umtshela ukuthi akumina uphakela nama ngisafuna into ezongcolisa. Uyabona uthi nje uphika ngananga ungizwa ukuthi hayi bakwethu niyamazi uhlanyalo lenkosi akumina. Uyabona uyikhiphe ekukhulumeni ngoba lokhu kuzokwenzeka nangesikhathi sobandlululo abantu behudulwa ngeimoto bebulawa kukhona abantu ababengakholwa ukuthi kuyophela ubandlululo. Sizolehlula lolu bandlululo lwenziwa uhulumeni ukuthi abandlululo abantu bakulelizwe akhethe abantu bokufika. Bodadewethu isicelo sinye kanjani leza ezitolo bayitholaphi imali angithi okukhulu okuqinisweni siyazi vele ukuthi la mabhizinisi vele ngeke ungitshela ukuthi udayisa isikipha esodwa sa 50 rand bese uhamba ngeMercedes Benz. Siyazi ngithi ukuthi vele benzani. Yes futhi enye into engifuna niyibuke lapha kuphuma ini khona abantu besifazane baba baphuma amadoda wodwa la aqhamuka se-Afrika. Iliphi izwe kuthiwa liyahlupheka ney'nkinga kulokhu kuza amadoda khona wonke azogcwala la. Bese-ke nani-ke usisi bethu hhayi-ke vele ngingasazi-ke nami bese sengazi ukuthi nje yazi ukuthi uneda ubone iforena lithi shuku uzwe ngekhwapha osisi bethu bahlanyiswe ikhwapha ungazi ukuthi yini inkinga. Mase uthi futhi uyayila lento obani abasizondayo yinina futhi osisibethu. Yes, hayi ama-Nigerian ahlale kusho ukuthi abayindawo. Bathi ayindawo. Bafethu ngicela sikuphinde sikucacise lokhu ngoba ngiyazi khona abantu bey'ntatheli niyazazi-ke nani ngeke kube abantu enibathembayo. Mabesuka bangafika bashintshe lento engiyishilo babhale into ethandwa yibona. Ngithi mina sinayo inkinga nabantu bokufika. Mabesezweni ngokusemthethweni mawukuthi basezweni benze izinto ezilungile. But le eyenzeka la eSouth Africa akuyona. Akuyona ngempela. Akwazi ukuthi enye into futhi ade ngifuna uyikhuluma khona ade bebakhulumela inkosi amabadayisa otamatisi emgwaqeni vele ngaphelelwa amandla. Sibabonile izona. Ukuthi okay wena mawuyibuka lento ekhanda lakho. Mafika abantu sicela ukuvikeleleka kuma security asedrobheni. Yonke into eyenzakalayo eMarch and March is like yiduku nephinifu. Sicela uvikeleleka ngoba asisathathwa ngendlela eright. Mawuqhamuka is like istrike yesami. Kanti istrike yese-March and March kunobubani mina ngi-organization weduku nephinifu. Ama-security ayahlukumeza asemgwaqweni. Izolo bathi bayashaya besithi bashaya ozakwethu kanti bashaya abantu abarongi. Siyacela bakwethu sicela ukuvikeleleka iduku nephinifu sihlukumezekile kakhulu. Even umasipala akasithandi. But siyacela ukuthi sibhekwe Jacinta siyacela kuwena ukuthi sisi hamba nathi. Indlela inzima, indlela imqinwa sihlukumezekile. Siyacela uma security asemgwaqweni awasasithathi notice. Kuyo yonke lento yenzekile is like ithini. Uduku nephinifu ngoba si against amakorekwere adasemgwaqweni thina sinawo ama permit. Mina la eSewini ngafika ngina 18 years namhlanje ngina 46 years. Kodwa nginayo ipermit. Ngabaleka amaphoyisa aqala ngo2004 la eThekwini kuthiwa thina masiqoqane ngoba kuzaba neWorld Cup. From that day 2004 ingane yami namhlanje ino 22 years. Ngimithe yona kwathiwa sizathola ama permit mina manje anginayo permit kodwa
abantu banama-permit bokufika yonke into but thina masikhuluma singomzini saze senza thina association woduku nephinifo ngoba sifuna amalungelo ethu ngoba sihlukumezekile. Ngiyacela ukuthi sisijesinta nisilwise kunzima kakhulu.